yini ngiyaxolisa Andile Xolisa kuze kube yini? ngifuna silungise. Kuze kube yini uxolisa mama? Ngifuna silungise. Bukani yabo manje Mama ngeke. sibhizi la silungisa umjolo wena niyaxabana abantu abathandanayo bengabona abandawonye baqabulana manje yabo Mama ngeke. thina nje Ayikuningi. Kuningi wangitshela. Akukho Hayi, kuningi kuningi khona wangitshela. Andile ngaphandle kwalokho. Mama kwahlathi wena usisi wami. Mina ngalala nosisi wami ngaze Phela ngaleyo ndlela ke ukuthi nguyena usisi wakho kodwa ke ngizoyithini kubazali lento? uzobatshena. Ukuthi ngami isisi wami Phela bungazi. kwazi kwalula kuwena lokho singibatshela. Wena kodwa kube nzima ukuthi ukwazi ukutshela mina iqiniso ngilala nawe. Uzongilahla nje Andile. Ukwazi ukuyicabangela wena. Uzongilahla phela bengicabangela mina nawe ukuthi sikwazi ukuqhubeka sithandane. Mina na ongimali mina. Kanjani? Selfish wena. Wena selfish wena. Uyicabangela wena wedwa wena. Awusangithandini. Mama ngeke ukuthanda but Hayi selfish. bo mfethu Selfish wena. why lokuthi mama ayi mfethu nawe usisi wakho lo umthanda Cha phela futhi usisi ngaleyo ndlela Zalo kodwa ngeke ngayichaza lenkulumo ngathi zalo ngeke ngesekhona kushintsha konke semthando zalo Okay, nginika okay. isikhathi phela nami. Okay. Kunzima kumina zalo abantu engizwa manje ingaphezulu kwami. isitifiketi sikhona sengane ngizokunikeza. Ngiyacela mhlawumbe unamanga nje angisakukholwa angisakuthembi mhlawumbe unamanga kwayekona lokho uthi wazi mina angisakuthembi Mase ufuna ungikhuphulele ulaka ke sengisiya. awusathembisi Baby mama ngizokunikeza isitifiketi sengane. Hayi mama ngeke ubone mama ukuthi ingane vele ngiyibhalile ukuthi eyakadlamini nayo because yimini usibongo sami udlamini nawe udlamini. so into ade yenza ufihla isitifiketi ngoba Bengisaba bonqena ukuthi ukumvezela uzobona bucathi phela so bengazi ukuthi ekugcineni uzolazi iqiniso but beningekabikho ready ukuthi ngikutshele. manje wena into oyenzayo yayibona ukuthi leli ikhanda lakho libe lingacabangi ngendlela e-right Ehhe, yenza yes. ukwazi ukufihlela mina Yes. ukhoza ukufihlela abantu abaseduze kwakho ngoba manje uthemba ukuthi vele mina ngazi umuntu akahlala ngakhona wena ngeke ngithole lutho Ubungekho ungathola ngesimanje. wisitenge la kumina imali wisitenge mfethu ngiyaxolisa nje ukungena emlomeni mina ngifuna ukwazi ukuthi moving forward uzoqhubeka nodadewethu umfaka itotolozi noma ngeke usamfaka because uyazi yabona-ke nje zalo yabona-ke zalo usungihambela phambili-ke manje cha ngifuna phela first ngikutholele leqiniso manje angani Bafuku, usuyalazi iqiniso kunzima usazoqhubeka yini udle wazi ukuthi zidle ekhaya noma uzoyeka mfethu yeka ingane mfethu sikhona yeka ingane uqhubeke nempilo vele bavukade iqale lento Angisho, yakho ngiyakubona nendlela ombuka ngayo baba ama highlights avela nini kanjalo ke ne-episode full episode uzoyithola nini akugcini ke lapho nawe siyakucela ukuthi ube ingxenye yayo le channel ngokuthi ukwazi ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel esiyibiza ngokuthi umjolo show asikukhumbuzise futhi ukuthi ungakwazi ukupressa lela button elilapha ezantsi elibhalwe thank you uma wenza lokho uzobe udonate to us ukuthi ke sikwazi nathi ukuthi siqhubeke le channel ikwazi ukuthi ihambe iye phambili asikukaleli ukuthi udonate ngento engakanani wena wazi amandla akho nokusupporta nje ungaphinda futhi ke uthole ne-exclusive content yayo le channel ngokuthi ujoine i-membership yale channel ukwazi ukuthi uthole izinto kuqala abanye abantu bengakakwazi ukuthi bazithola akugcine ke lapho asiphinde futhi sikhuze abantu abathatha umsebenzi wethu bakithi bawuposte ey'nkundleni zokuxhumana ku-wrong kakhulu lokho ukuthi abantu bakwenze mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi why ku-wrong ngokuthi thina asikabi nawo ama-sponsors njengamanje so sizwa u-YouTube ukuthi sikwazi ukukhokhela ama-production asenzela lo msebenzi nasishuthayo so wena mengabe uthatha umsebenzi wethu uhambe uyowuposta ey'nkundleni zokuxhumana lokho ukuthi kwenza ukuthi abantu bangabe besakwazi ukuthi beze kuthina bazoyibukela bona uqobo so ngaleyo ndlela imali esiyitholayo asibe sisakwazi ukuthi sikwazi ukukhokhela i-production company kanti mengabe abantu bebaningi abeza kuthina siyakwazi ukuthi sikhokhele wonke ama-cost ayo i-channel nawa i-production so ningayenzi leyo nto i-wrong kakhulu siyanicela bakithi udlala matifana lo aningibonini angilwi nani ngiyalungisa namanje ngizozama ukulungisa ninako ukuthi into yethu siyenze ngendlela siyenze ihambe kahle siyenze ibe right niyazi ngicele ngani ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde ushare yona le channel umjolo show uyabona njengamanje siku 60k subscribers okusho ukuthi sikhula nawe bo ukhona siqala usasekhona namanje asikhuleni sonke size sifike to 1 million subscribers sindawonye khona sizokwazi ngempela ukuthi silungise imjolo yobani nabo bani njengoba wazi ukuthi ke indlu lekhaya la senze izinto eziningi ezahlukahlukene siyabonga kakhulu